Owengumsakazo Ukhozi FM usola nokufika nestrategy esisha sokuxokisa njengoba beseswazini eyothamela inkonzo yasekuphakameni. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkeze. Lami igama ngiveza Ntuthungwa Khumalo bathi ilasibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela wenze kulungile ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke, bese uyangifollowa ku-Facebook @Radio Inkezo, kanjalo futhi naku TikTok page likhona Radio Inkezo ZA. Wengane zakwethu President of the Bhenca Nation uNgizwe Mchunu usola nokufika nestrategy esisha sokuxokiza kuza ngemuva amaphosta lokwafakwa abantu ku-Facebook abafana noMjobi Sithole laphana ke inkundleni zokuxhumana ukuthi ke basolongeze Mchunu ukuthi ke bengeke aze aye eSwazini for into engekho. Khona istrategy aphezu kwaso umacingwane uNgizwe Mchunu njengoba ipost bebhaloja ukuthi bengeke aze eSwazini mahala kule weekend. Kukhona ke istrategy sokuxokiza aphezu kwazo wasethi ngiyamazi uNgizwe Mchunu ngane zakwethu, asazi ukuthi ke lezi ndaba zileqiniso kangakanani, kodwa ke siyathemba ukuthi njengoba kukhuluma insizwe lapha niyazana kakhulu noNgizwe Mchunu, iyazi ukuthi mangabe kukhona impela suka sixaka ngakho ngempela suke sikhona istrategy aphezu kwaso sokudala amaqhinga ke umacingwane. Kunamavidiyo labonakala khona ke ahamba nebutho lapha nalakwa Shembe ke lapha na uNgizwe Mchunu abonakala ezehliza lapha kubonakala ukuthi ngempela umacingwane omunye umacingwane and futhi uyazithoba, kodwa ngizokwanda kakhulu engane zakwethu nathi imbukise esikhonile ukuthi sithole sikubekele yona namhlanje kule video yethu kwezi senkezo. Nisiphatha kahle wengane zakwethu, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu Shembe, noNkulunkulu anibusise abe nani osukwini la namhlanje.